Ehi! Welile mthunu osala. Osala wena. Welile, with due respect, my sister. Why ufuna ukuphila ngophixephixi? Ngoba nana ngobumenemene kanje. Why ufuna ukuthi wena uye kobhosha ngenkokhelo yophixephixi? Welile umdala u-anti enganeni zakwamchunu. Ungumamkhulu, ungumamncane kwezinye futhi izingane. Kunezingane ezibukela kuwena Welile. Why bayiphixephixi kanje Welile? Uyoba yisalukwazi esinjani Welile esiyimenemene nesiphixephixi kanje? Nesiphiliswa izinkokhelo zabantu kanje. Yini ube nje Welile? Uyoba isipoko esinjani Welile? Isipoko kumele sikhokhelwe ukuze sipoke. Lempilo oyiphilayo Welile uyayithanda yini na noma nawe awusayithandi? Welile, ngifike mina ngakhetshana noSibeko. Wena Welile wenza ama video, wenza ama voice note akho la wenzayo uxheka mina. Ngakwenza lutho Welile. Ngangikwenzeni Welile? Uze ukhuluma nami ungithuka nje. Ngangikwenzeni Welile? Nangumcineka manje. Nangumcineka Welile. Ngizwa ivoice yakho futhi izolo uyangena udelela umcineka. Wenzeni kuwe umcineka Welile? Khona into umcineka ake ayisho ngawe? Ingxabano kaMcineka noTshatha wena ungena ngaphi kuyona wena? Ungena kanjani Welile engxabanweni kaMcineka noTshatha? Uhlanganisani nale indaba zamadoda Welile umuntu wesifazane? Uzopenda umcineka, uyampenda umcineka, uyampenda. Wenzeni kuwe umcineka? Mina uTshatha ungangakithi, but lento yabo umcineka ayinendaba na ngoba ayingithinti mina. Wena ke ungena ngaphi wena? Babengabonanga so yini uTshatha nomcineka ungena ngaphi wena phixephixi wena menemene wena? Usayithenda manje kuwena ukuza la manje umcineka. Usayiproject okumele uyisebenze wena uhle wena ubhoshe ngayo wena. Iyakujabulisa lento utena abeswana abantu engabe mhlambe uzama ukuthi ubuyisane nabantu. Lonto leyo awuyifuni wena. Uthi abantu abaqhubeke bexabana bebheke phambili. Wena Welile mchunu wena. Zolokho ubuxolisa kuzimdola wena. Wamsula futhi naye engakwazanga lutho Welile. Welile, iyekele lento yakho Welile. Kuyoba nini Welile uphila kanje Welile? Uphila ngokuthenga kuthiwa yenza ukuthi Welile. Kuyoba nini Welile? uNkulunkulu has blessed you. God has blessed you with that kitchen of yours. Engabe you are thankful to God ukuthi ubonga ukuthi ukunikeze into yokuthi ukwazi ukuthi ubhoshe Welile, but still awukwazi wena. Uhamba uthuka abantu Welile. Uhamba uhlambalaza abantu Welile ku social media. Ukwenzeni umcineka? Ngiyabuza. Ukwenze, what did umcineka do to you? Umcimbi wempucuzeko Welile awuqalwanga nguwe. Futhi angeke ube namandla ukuqeda wena. Phuma kuona nje Welile, phuma nje kuona. Phuma Welile. Uyiphixephixi lika anti, uyisibonele esibi kwamchunu, uyisihlava esibi kwamchunu. Ngendlela oyiphatha ngayo Welile, umdala ugugile unjena. Awuyeke phansi umcineka. Makuthi is the end of impucuzeko, let it be phela wena awungene kuyona. Izophela impucuzeko phathana like awufaki ngisho isente kuyona. Umcineka kade into yakhe ayiqala futhi uma uNkulunkulu ethi isazoma into kaMcineka awuphume wena kumcineka. Phuma Welile. In fact, phuma endabeni zabantu Welile. Deal with yourself, deal nawe. Empower yourself, upgrade yourself. Uphume endabeni zabantu Welile mthunu. Ozangicika yazi. Anginyanyisa.